Lokho wenzayo wena ukhohlwa ngabantu. Yenza lokho wenzayo wena ukhohlwe ngabantu. Ngoba abantu, ngoba abantu, ngoba abantu bahlala bekhuluma, yenza lokho wenzayo wena ukhohlwe. Ngoba abantu, ngoba abantu, ngoba abantu bahlala bekhuluma, yenza lokho wenzayo wena ukhohlwe. Kanti mhlobo wami othandele nolo mthanda ngalo mina ngilwazi dala mhlobo wami othandele lolo mthanda ngalo mina ngilwazi selokhu saluma akaze ngithande umuntu kanjena. Selonga saloma maluba akaze ngithande umuntu kanjena. Lolo thando ngithanda ngalo ngilazi kanti inhlobo yothandele lolo ngithanda ngalo ngilazi sithanda sami baby lolo thando ngithanda ngalo ngilazi. Lolo thando ngithanda ngalo ngilazi. Wena lo mali uzuemncane umlenze awubheke manje bheka sengiphumelele awubheke. Wena lo mali uzuemncane umlenze awubheke manje bheka sengiphumelele awubheke. Wena lo mali uzuemncane umlenze awubheke phela bheka sengiphumelele awubheke. Ubuhlekisa ngami kubangani bakho bheka sengiphumelele awubheke. Ubuhlekisa ngami kubangani bakho bheka sengiphumelele awubheke. Wemntazwana impumelelo awubheke phela bheka sengiphumelele awubheke. Sanibona, sanibona bafethu. Lo bingelelayo uNsimbi umuzwe Mokhosi odumele ngekaNsimbi MJZ. Ngokudabuka kusempangeni la ngidabuka khona eSangane esigodini saseNdlovu Zashikane. Bafethu, njengoba ngilapha phambi kwenu namhlanje ngizonithulela umsebenzi wami omusha engiwenze kulonyaka lona, isihloko sayo sithi Original. Ngiyacela ukuthi ningeseke kakhulu bafethu njengoba kwenzeka kuleya album edlule engayikhipha ngo-2020. Ngiyacela ukuthi njengamanje kuphinde kube into efanayo futhi bafethu. Ningisupport, ningiphe amandla, ni-stream lapha ku-Spotify kuzo zonke iy'ndawo nabo-YouTube Music, ingoma zami ziyatholakala lapho kakhulu bafethu. Ngiyacela nje ukuthi ningeseke, ningikhuphule, ningenze nami ngibe umculi osezingeni eliphezulu, ningikhiphe emavukaneni. Ngiyabonga kakhulu, akukho okuningi engingakusho bafowethu ngaphandle kokuthi nje. Ngibonge isupport enenza ngayo njengamanje ngoba ngiyabona ama-streams kakhulu kakhulu ku-YouTube ukuthi njengamanje ingoma iyahamba kakhulu. Ngicela niqhubeke njalo ningeseke nje bafowethu, ngiyabonga. Umele ukwazi kukodwa futhi ngizokulobola ngiwenze umngani. Umele.